Mega Grace on Vuma FM. It's exactly 7 minutes before umzogologo nophindi K kanjalo no Gabriel ekseni ngane ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje ekseni ngifuna ukukhuluma nawe as you getting ready for work this morning. Ngifuna ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthandaze kuNkulunkulu ukuthandazela ukuba kushintshe isimo sakho kodwa uNkulunkulu engasishintshi isimo sakho okunokuba ashintshe isimo sakho afune ukushintshe umqondo wakho esimeni sakho. Kuyenzeka ukuba uye kuNkulunkulu umtshela uNkulunkulu ukuthi akashintshe isimo sakho kodwa engasishintshi isimo sakho uNkulunkulu okunalokho ashintshe umqondo wakho esimeni sakho ukwazi ukuthi ube sesimeni sakho kodwa uphile esengathi awukho kuso ngoba uNkulunkulu ushintshe umqondo wakho nokubheka kwakho usesimeni. Ezinye izimo uNkulunkulu ngeke azayishintshe kodwa uyoshintsha umqondo wethu siphakathi ezimeni ukuze sikwazi ukuthi siphile siphakathi ezimeni kodwa siphile sengathi asikho phakathi ezimeni. Mkhuleko wami namhlanje ekseni as you are starting your day ukuthi sengathi isimo kusona namhlanje uNkulunkulu engashintsha umqondo wakho usibheke ngenye ngamanye amehlo usibheke ngenye indlela isimo sakho ngoba zonke izimo ezifika empilweni yethu uNkulunkulu usuke ezoyisebenzisa ukuphakamisa impilo yethu. Ingakho lize lethi izwi lakho konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamkhonzayo kulabo abamthandayo nababiziwe ngecebo lakhe. Kuyokwenzeka ngelinye ilanga uthandazela isimo uthandazela into kodwa uNkulunkulu engayishintshi leyo nto futhi engayisusa empilweni yakho kodwa khulekela ukuthi uNkulunkulu aguquleke isimo sokucabanga kwakho nesimo sengqondo yakho esimeni osukudlula kusona. Kuyenzeka uNkulunkulu akwenze kanjalo kwake kwenzeka ngelinye ilanga befaka uDaniel emphandini weingonyama akuzange kushintshe ukuthi amabhubesi azomhudla uDaniel kodwa uNkulunkulu kwamphoqa ukuthi ashintshe indlela uDaniel abheka ngayo wathe phakathi kodwa washintsha indlela akabheka ngaso isimo wabheka kakhulu uNkulunkulu kunokubheka isimo akabhekene naso wathe phakathi emphandini weingonyama waba content waba in peace because uNkulunkulu usuke washintsha indlela abuka ngayo isimo sakhe wakwazi ukuthi ehlale khona amabhubesi angamudla ngoba uzokwazi kuba khona esimeni abantu beyitshela ukuthi uzophela kusona kube ukuthi uNkulunkulu useshintsha indlela osibuka ngaso isimo wabona isimo sakho kuyindlela nelata lokuelevate to the next level to the next dimension ngoba ezinye zezimo zifikele ukuzosiphakamisa zisibeke kwenye indawo noNkulunkulu na kwenye indawo nje empilweni. Kule kwami ke namhlanje kuseni ukuthi inkosi ake ishintshe indlela obheka ngayo isimo sakho ishintshe indlela obuka ngayo isimo sakho ishintshe nendlela obuka ngayo izimo ezikuhlasela empilweni njengamanje ngoba kuyenzeka engasishintshe uNkulunkulu leso simo engasiguqule kodwa uzoshintsha wena phakathi. Yabona ke uma uNkulunkulu eseshintshe umqondo wakho phakathi esimeni sakho abantu bayanxakeka ukuthi usurvive kanjani usesimene esinje kanti hayi uNkulunkulu sevele washintsha ukucabanga kwakho washintsha nokubheka kwakhe esimeni sakho. Bazokubona uvuke ekseni uhlabelela ingoma bengazi uhlabelela kanjani ngoba izimo ziyakubhedela kanti uNkulunkulu useshintsha umqondo wakho. Ingakho azathi uPaul mawubekini lo mqondo wawukhona kuKristu Jesu awushintshe nje uNkulunkulu umqondo wakho uthi ungenalutho kodwa uvuke wenza iwalk engathi unakho konke ngoba uNkulunkulu sesuke washintsha umqondo wakhe esimeni sakho uthi ukhona esimeni kodwa uphile sengathi awukho ngoba ungakuvumela ukuphila ejele ungekhethele umqondo wakho mawukhululeke uzothi uphakathi esimeni esinzima esikhalisayo kodwa uvuka uphakame uhlabelela ingoma yokunqoba usesimeni sinzima ngoba uNkulunkulu useshintsha umqondo wakho. Namhlanje kuseni ithandaza uthi uNkulunkulu ake ushintshe indlela engibheka ngayo isimeni sami noma kusuke ngasishintsha ngisimo sami kodwa shintsha indlela engibheka ngayo izinto ngiphakathi esimeni sami ngoba sometimes the Lord will not stop the storm but the Lord will change your mindset in the midst of the storm. Uzoshintsha nje umcabango wakho phakathi esivunguvungweni sakho. Vuka namhlanje kuseni uthandaze uNkulunkulu shintsha umqondo wami esimeni sami mangibheka isimo sami mangibone ukuthi khona okungenzeka ngalesimo okungcono futhi khona into ongayenza ngesimo sami. Igama lami nguPhumlani ngwakaNkwangeni Sibongo. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.